This is Ngobo 10 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, Magesi 3. My brother, how's it? Sure, Grootman. Sharp man. Yeah. How do you feel about the game today? Ashaye u-referee. Ya, ama-chances wathole second half, ya. No, so nizamile ukwasebenzisa at least, yeah. Ya, blind plus neleya third goal leya kuthi Bathi offside, yeah. Offside, hayi, VAR yanike. Iyafuneka. Ya, yafuneka eMzansi because ushayile uref, ubonile ne-crowd, crowd mecala ukwata, uyabona ukuthi labantu badlile, but otherwise ngibonga ucoach for ukugama youngsters i-chance, ama-youngsters okufana nabonkota bareste ama-player wabo awe-first 11 eqiniso, abombatha, abo-team. So yeah, it was nice ukuthi Ubona nabo Rasebotja kade bekhona futhi, yeah. Sorry? Ngithi Rasebotja, I also saw uRasebotja. Ubona jersey number 31 yini? Sure. Yeah, ngibona naye bamnikezele i-chance. Abamnikezile i-chance and yeah, ngiyabona i-Pirates izoba ingozi this season because uyabona second half ama-late ongabheka lately this year sishaye ama-late Ama-late goal goals, yeah. abhaya shows ukuthi asiyi-Madrid manje. Asiyi-Madrid manje. Sase Pirates manje. Siyi-Madrid, Same Sundowns Spain, amasayisusa endleleni manje. Ubheke Tuesday, a Tuesday soba nawo, a Tuesday Iyakhuphuka, bangathola iyakhuphuka. na-5, bangathola na-5. Ubheke uTito first 11, ubheke uMbatha first 11, sobalanda. Yeah. No, sithemba ukuthi uMbatha uzobe se right ngoba the last time I checked kade elimele. Kade alimele. Yeah, ulimele, yeah. Hopefully abonanga nakubafana fana kade engekho namhlanje kade engekho. But Ama still Super Sport, ah. And Upule nabashaya ground khona, uzoza home ground neke. Ukwatile, yeah. Ah, neke. Hayi. Hayi, never senze nix home ground. And asithemba ukuthi uzoshaya lo 5-0 on Tuesday. Sure, Grootman. All the best, boy. Buccaneer for life.